Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kaMuphasoningi kahushane udaba olwamaphupho la ukhona uNkulunkulu mekakulonde kubusise sibheka la iphupho elika Ethel Mndebele. So kafushane into esho ukuthi ke power lapho yini ukuphupha umama ehamba ngamadolo uyaphila yena. So esifuna sikusho la ukuthi uguqa ngamadolo ngasho into ehlukahlukene kodwa okubalekile asibheke kanje lento lena. Into yokuqala singayisho ukuthi uma uphupha uguqe ngamadolo yabona lolu phawu sithatha njengoluhle ngoba luvame ukuthi libike la ukuzinikela lubike ukuthobeka noma ukuziphakamisi kanye nokuhlonipha abanye abantu ikakhulukazi abantu abaqavile noma abangaphezulu kwakho yabona. 2 futhi uma uphupha uguqe ngamadolo lolu phawu singathatha njengolichaza okubi njengeyinkinga inkathazo amahlazo ubumpofu noma inhlupheko lokudangala kanye nendomalezayo ngenxa yemhlupho yokuswela amandla umhlahlandlela yikhona noma ke insiza esifanele empilweni. 3 uma uphupha uguqe ngamadolo lolu phawu singaphinde sithathe njengoluhle olungabika ukuzithoba nokuthi mhlawumbe ufuna usizo noma ufuna ukwesekwa kanye nokukhishwa emzimeni wokubona. uMatthew 15 verse 25 ithi the woman came and knelt before him. Lord help me, she said. 4 uma kwenzeka futhi uphupha la uguqe ngamadolo lalo luphawu singathatha njengoluhle ngoba nalo lungabe luchaza mhlawumbe ukuzilungiselela ukwedlulisa ukubonga lingachaza mhlawumbe ukwenza isicelo kuNkulunkulu noma ke kumuntu omkhulu novelele. Acts 20 verse 36 ithi ke when he had said these things he knelt down and prayed with them all. 5 uma uphupha uguqe ngamadolo uphawu lungaphinde lusho ukuthi mhlawumbe ugcwele indumiso futhi ufuna ukunikeza uNkulunkulu udumo nezibongo. Psalms 95 verse 6 ithi come let us worship and bow down, let us kneel before Lord our maker. 6 uma kwenzeka futhi uphupha uguqe ngamadolo uphawu singabe lithi sithi thina lungenzeka lisho ukugculiseka nanokuthi mhlawumbe usuphothulele umsebenzi wakho futhi usukulungele nokudlulisa indumiso. 2 Chronicles chapter 29 verse 29 ithi ke when the offerings were finished the king and everyone present with him knelt down and worshipped. Kanti futhi kuyenzeka uma uphupha la uhamba ngamadolo ke manje nalo luphawu uma kubhlungu olusho ukuthi usukuzobhekana nobunzima ebhizinisini emsebenzini wakho noma nje empilweni yakho noma emkhakheni wakho yabona. Kodwa ke uma uphupha uhamba ngamadolo kungasibhlungu lolu phawu olisho ukuthobeka futhi elisho ukuzehlisa njengomuntu elisho kuba nomoya ophansi elisho ukwazisa abanye abantu kunokuzibeka phambili yabona. 8 uma uphupha wephuka amadolo uphawu lubi futhi ngoba lungasho ukuthi ke kumele mhlawumbe uqaphele futhi uzilungiselele ukubhekana nesikhathi esinzima nokwehluleka ukufeza mhlawumbe inhlelo zakho ngempumelelo. Sivala ngako ukuthi ke 9 uma uphupha wephuka mhlawumbe amadolo engozini lolu phawu olungaba luhle lolu ngachaza ukuthi ngeze kuzokuba nenhlanhla futhi mhlawumbe umuntu ozimisele noma uzozimisela emsebenzini wakho yabona noma ke umuntu vele osebenza ngokuzimisela ngaleyo sizathu leso impilo ingasikhambele kahle yabona. So besibheka iphupho la lika Ethel Mndebele la bebuza khona ukuthi uphupha umama wakhe ehamba ngamadolo. So sesivezela ukuthi ke nazi izinto ezingashiwo ukuhamba ngamadolo. So uma ukuthi umama wakhe ubephupha ehamba ngamadolo embona ukuthi uzubhlungu ngalamadolo usho ukuthi uphawu singathatha njengolubo olubika ukuthi umama wakhe ngeze kubhekene nezinkinga ubhekene nezinkathazo ubhekene nobunzima empilweni yabona. Kodwa uma ukuthi umama wakhe behamba ngamadolo kukuhle embona ukuthi uyakuthokozela futhi akulezi inkinga lolo lusho ukuthi umama wakhe umuntu onentobeko umuntu ozehlisayo umuntu ophansi umuntu othobekile umuntu owazisa abanye abantu umuntu obeka abanye abantu phambili yabo. Siyabonga uNkulunkulu ekulonde uNkulunkulu sise mawufuna sikhulume nawe uyafona ungayifaki unga WhatsApp ungangifoneli ngeWhatsApp WhatsApp ufake i-airtime ufone nganya kwethu iloko kubalekile. Ngiyabonga ke mosale usubukile le video ngizasho ukuthi ke uyalike le video le namanye amavideo esenzile qiniseka before ubuze check ku search box ukuthi iphupho ufuna ukuza asini khuluma ngani